amasiko kodwa siyeka imikhuba. Ukugqoka nje kuyisiko lethu. That says we are Zulu people. As we are Zulus, we are part of being Zulus. We wear like this. God just sing Amazulu. That's what we do. Amen. Ingakho khona isikhathi samandala abona khona amahinde egqokisa agqoka into zawo afake ngisho nalento yakhona adanse usiko labo. Into esingayifuni bishop inye akusilona isiko kodwa umukhuba esikweni. Amen. So ma siyambonga uNkulunkulu ngawe yokuthi ngalesi sikhathi asivusele. Amen. Umama onjengawe ozosizela izingane zethu ukuze zazi ukuthi ukuhlolwa amen akusilona iphutha kodwa ubalungiselela imizi yabo abaya kuyo one day abafiki kodwa ngesingisi they are on the journey to their future. Abakwazi ukufika to the journey indaba ingadlulanga la. Hey, sisohambweni asikakaye ezulwini liyeka izulu asiye ezulwini wama asikafiki kodwa siyemshadwe la njahu kuyakhona yini into enenza nibe perfect kuyo ilena. Umulusa lento yakho ulibuleli ikhaya lakho. You have cleaned your own house. Ufuna ukubulala umuzi bulala lento. Ngiyabonga nina ingane elishe zonke izinto nathi masilungisela imizi yethu. Ingakho baba mama ngisho nasezulwini umoya olotshela khona inkomo kaMama. Ngoba inkomo kusiyela kodwa kaMama. EkaMama. Hey, phila into kaMama wakho. Uma uthatha into kamakho wabhunika noma ubani. Bayithathe mahala bayiqede into ulimaza into kaMama wakho ngesizulu sikanyoko. Nina niyalungiswa nilungiselela ukho nilungiselela imizi yenu. Uzona uJesu azofika ma ayikhona amantombazane egcwele kodwa wafuna intombazane engathintwanga. Ayikhona yonke indawo ayikhona kodwa wathi angikwazi ukufika ngetransport engena noma ubani kuyo ngifuna into engakazi ithinto umuntu ukuze qala ngene mina kuyo bese ngihlala khona. Yebo uJesu engangena noma umama wabayekale wafuna into engakazi ithintwe because into engathintiwe is very special. Umulahla lento lahla igugu lakho uyayitshela ngane emshadweni ongena kuyona. Uyayitshela ukuthi ngene emshadweni walahla into kaMama. Baphamise bonke abangayilahla into kaMama. Abaphamise bonke bathi into kaMama engakalahleki.
wayeka wonke amantombazane wafuna lengakazi thina ukuba yongena kuyona ahlale khona. Yajabulisa uNkulunkulu into engathintiwe, wahlala khona uNkulunkulu 9 months, wathi indawo yokuhlala la. Le nto yokwenza indoda ihlala ingasuki kuwe. Amen. Khona amantombazane angikwazi ukusuka la. Ngoba ngiyitholile le. Dayisa ngomntombi, udayise ngomuzi wakho. Dayisa ngenkomo kamama, udayisile umo. Hey, you have killed yourself. Usibulele. Lazana nenhlanhla ithula umama njengalo. Yabona nje nemnikelo sinikele ingane, bekufana nawe sikunikele, nawe sikuthengele idrink, nawe sikunikele. Sithi nje thank you. Nasi ingane bekufana kuwe, hey wengane, bekufana nengane mzwane ngilotsholo nishado. Nithi kukhona nenkomo kamama uSibani manje. Uyena wayidini inkomo, wayelusa. Noma eyenza amandla babona abafana, kodwa khona umuntu wayelusile, iyaluswa lento. Yababona nje abanye beyidayisa etshwaleni, beyidayisa ema-travel, beyidayisa emabhasini, beyidayisa lo-taxi man. Hey, le nto ayidayiswa. Bayidayisa ngisho emgaqweni, bayidayisa. Ngiyafuna sithandazeni uNkulunkulu umoya ongcwele aqhubeke asifusele abantu, asifusele abantu. And lento namhlanje ngiyazi Bishop animnikeza ithikithi lokuthi ungayidayisa. We are proud. Lento sithi ngalento we are proud of you. Sithokozile ngawo. Wabuyisela amasiso kuphi? Khona izulu kuthiwa namasiso kuphi? Esisweni. Nisikhumbuze ukuthi kuyahlala nitshela nanabanye asebeqalile bayithedela bayihambisa inkomo kama ukuthi hey nina buyani kusengaluka nengaqali ngabe nisaqala. Wena usidedelile, okay it's fine sekwenzekile. Wena ungaqali ungabusaqala kuyashisa la nomhlaba esikuwo. Uthuka kabi umfana umfana othinta intombi uthuka kabi. Ngoba uyazi kunezinkulumo ezisa emva kwalokho. Ezulwini siyabiza bafesha. I know more it's against us. Mama nazi nezami ingane, nazi nezami. Wayithatha uhambe nazo mayo uyifake endaweni. Nazi. Siyanikeza sithatha. Thatha uEde maha. Thatha mawuthatha uEde. Hambe na, hambe. Ndenhle le thatha. Silungiselele ingane zethu. Konakele. Maningi ojakalasi la mnyaka abafuna ukuqeda ingane zethu. Sithi umama uthi hey nawe mafa isikhwe uNkulunkulu agcina ufihle. Sihle uNkulunkulu. Naye lenkosi yamnani unkona amadlebana Natasha uvele. Nalo wami umagcino wentombazana nawe. Uthathe khona kungaka. Kungaka nje kusheshe kuhambe.
Angisho into ezo-3 bese siyathandaza. Into ezo-3 ebalulekile. Lento iyikusasa lakho. Amen. Lokuthi emshadweni wakho ube no-cues. I'm very proud. Angithintwa ngenoma ngaphandle kwakho babundima. Ngaqala wena ngowakho. Wathatha umntombi bami, wathatha ukhiya wami. I belong to you, not to any other person. Ndoqala esibili. Lento akusiye yakho ekamama. Usuthatha into kamama uhamba uyidayisela ojikalasi. Lento kusiyona njani eyakhe ekabani? Ekamama. 3 lento umuzi wakho. Imfudumalo yakwakho. Amen. Ngiyacela sigobisa amakhanda sengiyathandaza siqedile. Mona umthandaza suthandaza. Sithi uNkulunkulu ufihla labantwana. Ngiyacela nonke ngani zami nizela sengizothanda ngifuna ukuthandaza niseduze kwami uzani nonke nina ngicela umntombi bonisheshana eduze. Funa uNkulunkulu moya engcwele anisikelele anemposi. Imphozo ikaba bazonihleka abanye sebethatha imali lento enenza ngayo ingathi useless kanti cha akusaphindeleke emumva kubo bayafisa kusayeki impindele futhi bayafisa nabo asebeqeda into bayafisa ukuphinde emuva akusaphindeleke emumva kodwa bangenza noma yini engathi umntombi ubuyele emuva lapha busabuyeleki. Thathile. Kumthandazo uNkulunkulu moya engcwele akanifishe ningabudayisi. Noma sekhona ibona noma sekhona inkulumo noma sekhona inhlebo noma kuthiwa ngiyabheka nisemuva nesyllabus nithi kungcono sisemuva ngoba siyaphambili. Ubuhle bomuntu wesifazane akusiyona outside appearance. Azame mfundisi. Kodwa nabo ubuhle bowesifazane. Ubatshela ukuthi ngimuhle. Haleluya. Bubuka umuntu nje ngaze ngamuhle. Ngoba la kuhle khona kunjani kuhle. Yenze ngomnyaka muhle ngaphandle kanti lapha kubi. Ifanta zamahala nje. Nenze laba bishop emnganeni be nathola umuntu njengomama wena uthi usilisiwe bazalwane angibashinga phandle abakholwa bishop hayi ungakese ngale manje lezi eyisilisiwe ebese ithathwe zinengane ibhayibheli uyakuyisho ukusha bakho kuye njengokhosi akusho ukuyisho untombi bakho umntombi omunye bishop ukuyisho ubusha ukuthi welcome moya spiritual usuyintombi kodwa ngaphandle usiyo. Kada isingefa. Kulo baba uthile kuthi uNabhoti eBhayibhelini inkosi yafuna isivuno sakhe. Inkosi uAhabi wathi uNabhoti angikwazi ukugesa ngesivuno sami isiniwe ngoba siyifa labo baba. Lento yenu yifa leli. Ningadayisi ngalo. Noma kufika amakhosi hamba ngama-taxi. Hamba ngeimoto ezinkulu ngo-Mercedes ngo-PM manje namakhosi impela umgwaqo kodwa leli yifa labo baba bethu ngesidayisa. Ifa leli nife lifele iqiniso ifani. Nifele umntombi. Hayikite ivalue njengomuntu wesifazane. Ongathithwa akayikite ivalue njengomuntu. Wena usukudayisile siyaxolisa. Namathela kuJesu you have no solution. Ngoba uJesu akwenzela umusa akunika indoda ezokuthanda. Abuyisa ubusha nje. Nabo abantu besilisa nabo ungahambe nidayisa. Ngimzula nje ubishop sezohlula abantu besilisa navele.
So ngihlola nani. Uyabuza umuntu wesilisa uhlolwa kanjani? Ma, umuntu wesilisa la ebandleni siyamhlola thina. Yazi ngihlola umuntu wesilisa, sithi ungafuni intombi kanti imali onayo. Siyahlola kuqala ukuthi awuzi uzohlala ngengane umuntu. Ungathi I love you, wadona mali. If you bank account inalutho, don't say I love you. Shut up. Siyahlola nawe. Kuzwa ukuthi I love you, ufuna ukubudla amakhekhe abantu ngenamali. Once umuntu ozobona ukuthi I love you, sikise emabishop akubuza ubuzo unamalini. Once unamali kuyela one side. Nonke nana nisheliwe nathi ngiyathanda abafana nabasesontweni anobuza sike wani kubishop. Wakuhlola. Uthi uzokhokha i-account yakho kube empty. Inkanuko leyo sike phansi. Siyathandaza. Siyathandaza. Ngubeko. Hayi silule izandla naxoxa nithini sengiqedisa kuphelile. Kushakata hodos. Silule izandla silebona uNkulunkulu moya engcwele abadeni. Kazi no uNkulunkulu ayehlele phezu kwabo. Bambose ngefula amandla. Inkazimulo yomoya engcwele ayibasikelele. Salamando yalamando kophoto. Silamando.
we pray for the protection of Kulukulu Pest Kwabo. Baba wetona mandogo kumafike. Kumafike kama kabuka kumi ngamo. Ya kama liya Kristo Yesu wa Nazareta. Setanda sukuba namba. Baso kula basabu Kulukulu namba. Kulukulu atangone sibashuwa nsanizu. Ya kama liya Kristo Yesu wa Nazareta sebafika. Ekane nome kune kwabo. Kulukulu atanga mandogo sebakashiza. Akazini ya Kristo Yesu wa Nazareta kasebasoka. Baba watangone kazini ya Kristo Yesu wa Nazareta bafika bafigele. Ukabe ngabo baba watangone. Bakule bayiku kule basasabo. Bakule Kulukulu atangone. Basabu Kulukulu bafuna wena. Baifidile baba watangone. Baifidile basashuwa nsele. Kulukulu atangone babiyelu ngafumi ngabo. Babiyelu bafine. Cover them with your blood. Cover them with your anointing. Cover them with your grace. Cover them with your favor. Until the day comes, the day shall be married. Kulukulu atangone. Ala ngabe sijazisha. Akamili ya Kristo Yesu wa Nazareta sebafika. Kulukulu wanagana ngaga sebafigela. Yeka sini ya Kristo Yesu wa Nazareta. Lord, we declare and decree. Kulukulu atangone kutumusa wako. Uyamba Pest Kwabo yamapeka. Wapawule kasi ya Yesu. The blood, the blood, the blood, the blood of Jesus. Sibapeka upawule kasi. Ila Kristo Yesu wa Nazareta. The blood of Jesus upon them. The blood of Jesus upon them. The blood of Jesus in each and one of them. The garment of Jesus is fire. And I tell them Bwana, siyana kudama. Akamani ya Jesus is fire. Shera baba saka ya munyama. Siyana kudama. Akamani ya Kristo Yesu wa Nazareta. Protection of Kulukulu Pest Kwabo. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Ma uNkulunkulu angimboza kufihla akuvikele awegcobe umuzi wakho ezilungisela abantwana bethu uNkulunkulu alungisa umuzi wakho. Lithi iBhayibheli ngeilanga endaweni yaseGibhithe kwakubulawa abantwana bonke abantwana abasanda ukuzalwa bebulawa. Lithi iBhayibheli inkosi uHerode unkosi uFaro uyathi bonke abantwana babulawa. Kodwa lithi iBhayibheli ababelethisi bamayebhe ababelethisi bakaFaro baseGibhithe amen bakhuluma bodwa bathi sikwasi ukuvumela amen ukuba izingane sibulawa baphikisana nezwi lenkosi noma kaNkulunkulu ngobuFaro wekhonzwa as God bayivumela ingane ukuba izalwe. uMoses one of those people abazalwa ngalezo ikhathi. Kodwa uNkulunkulu kuthiwa emva kwalokho uthi besebona labo mama baseGibhithe bayamsaba uNkulunkulu. Then uNkulunkulu wasekhumbula labo mama wabalungiselela imizi yabo. So what I'm trying to say, the enemy, even our government and sabukusho, uyavumela ukuthi ingane eyina 12 years ayikhiphe izisu. We constitution yase South Africa to kill. Even though uNkulunkulu ethe hallelujah asingabulali. Amen. Kodwa ngimthanda ma if wena ukwazi ukusebenza ukulungisela imizi ngoba imizi le yabo labo ingane zethu. uNkulunkulu akalungisela akhe. Amen. Mhlawumbe ngikhuluma njengomprofeti oba bukhuluma ngathi uyasangana abantu abakuzo. Ngithi ma ngenxa ukuthi wena walungiselela phela imizi le. La khona bakongcobo khona bakangidi lana khona bakomsobe la khona bakosmith la khona no night la ntambo oshada kanathi you never know. Kunezibonge eziningi la kunomthembo kuna yonke inhlobo yezibonge ekhona. Ulungisa imizi yabo bonke. uNkulunkulu umoya engcwele akalungisa wakho umuzi. Haleluya. Akulungisele zakhe ingane. Umuzi wakho ulungu qonde ngenxa yokuthi nawe ulungise zethu ingane. uNkulunkulu umoya engcwele akubusise. Siyabonga bazalwane zami ngihamba niyodla. uNkulunkulu anibusise, siyamthanda kakhulu. God bless you. Amen.